Nkosi enkantolo, ngokwegama bathi uma bengetha abazali bami bangetha uqiniso. Kanti erawundini bebengazi ngosigonyela inkunzi emalundalunda. Yazi ngobani? Ngithi uma ngikhipha itshiza mina bengingayiphindiseli enqulwini ingathindeki. Kanti njalo uma kwama-Friday besinophuma nolova sishaye i-round, sikaphe i-round nolova, sishaye isipani. Umsebenzi wethu bekuwukushaya isipani. Kuthe ngelinye ilanga kwaqhamuka omunye uMathaya. Then uma ngimbuka lo-out ngikhumbuza ithama lami. Ngimbuke. Sibhekane nolova sitshela ukuthi asigcwale ngayo. Sigcwale ngayo. Sithi uma sigcwala ngayo lo-out lo efuna ukuthi nginenkinga ngimpresse fast ngikhombe ngeshiza ebusweni. Ngitshela ukuthi unganyakazi Mathaya. Efuna ukuthi sinenkinga ngimuphe okokuqala. Efuna ukuthi sinenkinga ngimuphe eyesibili. Ngamuzwa ngathi usiyathamba uyazivumela ekhiphe nolova into esiyifunayo. Amazwi okugcina kawasho wathi iy'ngane zami zosala nobaba. Lapho noNembeza awusekho kimi vele ngoba wathi nolova mase sesipanini oNembeza sibashiye emakhaya. Eshaya isipani nolova bemkhwatha ushaye ikhona. Sibhekane sishaye ikhona nathi. Then for a moment masifika ekhoneni, yo 10,000. Sho, lase ngaseshaya iphike njengalena before 10,000. Sho, yo. Selenzile bafowethu esajabulile sonke nolova. Sorry, qhamuka uLova omunye ethi na uplan. Asithengeni imbovu sithenge inyama. Ashoneni khona. Sesisawungena emotweni. Mina vele bengibalandela ngemuva olovo. Sesisawungena emotweni ngeCalifornia. Bamba nje ufunani. Sho mfethu ngisasenamadama sokufonela